Phambili khona ngatakuthuma. Haleluya bazalwane. Amen. Ngifikelele nsambane egameni likaJesu. Haleluya. Kunabomake ke la ebandleni. Bomake babitwa ngeligama ukuthi bomake baseShunem. Banesipho lebasithengele umprofeti babe wethu. Nasi lesipho. Come on, come on, ashaye mntana. Hallelujah. Ngoba labanye ababoni, ngifuna babone. Hallelujah. Hallelujah. Asimshayele intandla Nkulunkulu. Hallelujah. Yahweh ngubani? Ufanelwe yindumiso. Yahweh ngubani? Okay. Abantu abazalwane bahlabela siphinde ngendlela. Sihlabela lelo verse. Akekho, akekho, akekho ofana nawe. For the last time, akekho ofana naye. Akekho ofana nawe. Okay, bazalwane, injabulo lenginayo. Amen. Hallelujah. Yeah, wonke lokulethele igift la ngembili. Amen. Hallelujah. Come on, shayile tandla. Amen. Hallelujah. Injabulo lenginayo elibandla lelithenge imoto. Hallelujah. Manje imoto bekufuna ibonakale, niyabona manje. Ikuphi, se South Africa noma ikuphi? Hallelujah. Bekufuna ibonakale le moto. Hallelujah. Sitawenda njani nje? Amen. Hallelujah. Oh, singaphuma siye khona. Ngicela simane sikwende ngingakasikeli ikhekhe noma ngabe utilule nje uphumutela ngephandle, ngifuna kuyibona nami. Hallelujah. Laba sibukelako ka Facebook utawuqhubeka usibukele. Hallelujah. As usasibukela umprofeti ureceive imoto. Amen. Hallelujah. Ela zuka la brato. Amen. Ngawucela ezisavula indlela sihamba, ngawuhamba na spiritual father siye khona. Amen. Hallelujah. Siyibone. Amen. Hallelujah. But okay, sicela abazalwane, sicela nimane nje kumane kuqale thina indaba siye siniyalanza sonke, sitawuphuma, sitawuphinde sibuye. Ngawucela ibhendi iqhubeke idlale ngala, sitawubuya ngibe sengiyaqhubeka. Amen. Noma i-praise team ndanikhombisa ne. Amen. Asesende njalo, sitawuphuma silandzelane ke. Amen. Ngifuna kuyibona abadlala ibhendi. Amen. Thina imihlangene. Ngakubona. Asavulekile amafasitela. Ashaya intandle bazalwane. Bashane bantwana embukayo. Bashani sukanjani? Yukani? Seyiyambili phela bashani. Bashani, bashani, bashani. Inathi ayikhoni kuhamba le moto. Congratulations, Bob. Bakhona mama baseshule mabete esimethe. Amen. Nalaba sicela kwa Facebook. Yebo. Live on Facebook. Yes, like Glory to God. Awu Nkosi yami netshitshi. Amen. Hallelujah. Hayi asibuyeleni ke somphela. Amen. Sesiyabuyela. Hallelujah. Yala noma ngayibanjwe. Ngikhawule wa. Oh, uyala la. Yala. Hamba nje umuntu angeke. Bathatha ithatha le moto lezo. Ushadile. Asokusashutha nayo tenele ngala. Mina ngiyodinga ukuthi Hayi kufanele lethole. Kufanele. Kufanele. Jesus. Asimshayele intanda uNkulunkulu. Haleluya. Anathi ngendlela engijabule ngayo la ngekhaya. Amen. Haleluya. Ngijabule kakhulu. Amen. Haleluya. Asishaye intanda, asishaye intanda. Okay. Ngifuna ukukhuluma kafisha ngibese ke sengisika la sengiwelcome my father. Hallelujah. Bese ngiwelcome my father. Sitawube sesiyahamba sikudla ngahlala phansi bakukhona kuhlala phansi siyaxolisa kulapha kumile. Shothi ngalenye ilanga masiyenda kuyofuna ukuthi siye lapha emavuso. Amen. Kuyafuna siye kuphi? Sifonele ehhola lenkulu. Amen. Hallelujah. So ke kuba yinto lenjalo angiqale ngikuhlonipha bukhona baba buwami enkosini. Amen. Hallelujah. Professor Smoking. Amen. Hallelujah. My father, my king. Amen. Come on, hallelujah. Praise the Lord. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angiconnecte naye ngisubmite kuye. Amen. And lokhu lokwentekako kungumphumela wekusubmita kuye. Amen. Kumqoka ukuthi ubuke ukuthi usubmite kubani. Praise the Lord. Hallelujah. So ngikhulise ngelivi sengikhuthatha nalabanye ama ministers. Mangabe uyiminister understand ukuthi kuma enkosini. Amen. Uma ube nababe kuyiyende kathi ibone nje. Praise the Lord. Hallelujah. Asimshayele intanda uNkulunkulu. Hallelujah. Ngifuna nje kuba fast mavuthane. Amen. Hallelujah. Futhi emkhathini wethu kunamake. Amen. Hallelujah. Maria. Amen. Hallelujah. Sesimshayele intanda mama. Amen. Asekakasukume nje ngibone bazona. Ngoba noma la ngambona. Praise the Lord. Hallelujah. Asesimshayele intanda. Amen. Hallelujah. Siyabonga kulabo mnakethu phela bakhona bonke nabosikoli nabobani ngawucela nje ukuthi basukume ngibabone nabo sonke nje ubonke bosikoli bobani bangicela nisukume batanibona. Amen. Hallelujah. God bless you. Amen. Hallelujah. God bless you. Ifamily yakashongwe ke le. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Iphinde kube nemngane wami la prophetess lo suka le emelu ufike itolo uhamba nelibandla nebazalwane. Asimshayele intanda kakhulu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Bathandi yakuthi lokukhona la ngibona ama gifted ngibona ngiyabona ukuthi you know bayangitha noma abantu abanye banginyenya bakhona labakuthandzako. Amen. Hallelujah. Tshela makhaya ukuthi noma banginyenya bakhona labakuthandzako. Amen. Hallelujah. So siyabonga kakhulu futhi kune family yakaZungu la. Hallelujah. Bogwabile bonyama lengashi. Amen. Hallelujah. Isha ngamaphephezela. Amen. Abasuke sibashayele intanda yonke ifamily yakaZungu. Asishayele intanda. Hallelujah. Amen. God bless you. Le family isibusiso ngendlela lephakeme ministry. Amen. Hallelujah. Ngithi nje noma ngiphuma la sontweni khona la sijima khona le. Amen. Siyesike sijime kube madima. Ngangibona nje ngifit. Amen. Hallelujah. So siyajima ke njalo nje Sunday makuphuma nisihamba masiyojima. Amen. Hallelujah. Yeah, ngiyawuke ngalenye ilanga ngihambe ivesi ndawubona ukuthi ngifit kanganani. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So siyabonga kakhulu. Amen. Kule bafundisi labaseva ngokuministry. Amen. Hallelujah. Sasibashayele intanda. Amen. Kunebashumayeli labaseva ngosibashayele intanda. Praise the Lord. Hallelujah. Kunelikomiti. Amen. Hallelujah. Lasebandleni lelento umsebenzi. Niyabona bazalwane. Hallelujah. Sibashayele intanda kakhulu. Amen. Amen. Hallelujah. Nalabo make kabakapheleli kahle labanye lebebaqhuba lo msebenzi. Amen. Ngekuva kwami. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu nabo umsebenzi abawentile. uNkulunkulu akababusise. Amen. Hallelujah. So ke kuba yinto lenjalo. Ngifuna nje kubonga mangabe sekonda ngikhohle ukuthi angixolela nibanda ngikakhulu niyabona. Kunelibandla lelisuka eMpholi, sesine branch eMpholi. Amen. Asiyishayele intanda uMpholi. Amen. KuneMpholi. Amen. Hallelujah. Basuka eMpholi. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga, siyabonga. Amen. Hallelujah. Ngibona nebakamavuso le bona Mgabi. Praise the Lord. Amen. Siyabonga. Praise the Lord. Hallelujah. Sekungilaba phefumile la siyabonga bazalwane ngikubule bebenda la praise team lebeyihlabela siyishayele intandla. Amen. Kuna bo Asha sibashayele intandla kakhulu bebasikhanyisa. Noma ngakwente kwanyasele kwahlala ngamuva udasixolela niyeva msozalwane. Mangabe kusebentwa kuyenteka lo niyeva msozalwane. Praise the Lord. So ke kuba yinto lenjalo ngendlule. Kunebazalwane la kuna classic man, hallelujah, lobe kahlabela la sengichaze njengoba sashito MC. Siyabonga kuye kakhulu kwekuthi angaba khona la. Ngathi mangimbona kwekuqala ngabona la yakhona, niyabona mos uyakhashane kakhulu, praise the Lord. Ngathi ngicela ube khona la, amen, hallelujah. Simshayele intanda, praise the Lord. Ngekuva ke ngandlebenye ngiyeva ukuthi Mavutane ko September uya ku UK, niyeva usazalwane uyoperforma khona, praise the Lord, amen. Siyacela ke i-support, lawo ma donations, amen, simsupport ezatawuhamba lo mzalwane, praise the Lord, ayele emaveni, praise the Lord, hallelujah. Siqhubeke nje lokho kuba kuhle kakhulu ngendlela lephakeme, praise the Lord, amen. Kuna Mr Chris, amen, oqhamuke eBurundi, amen, naye akhona ema-CD, asimshayele intanda, praise the Lord. Naye yakholakala ema-CDs akhe ashiphile ngabazalwane, asimsupporteni, niyeva mos ma usupporta yena usuke usupporta mina, niyeva usazalwane. So ke kuba into nje kunebazalwane labanye lebentele umsebenzi wabayimpumelelo, ngingababala nje, angibathi ukuthi bakuphi labakhona khona noma bakhona noma bangekho, ngingababala, amen, hallelujah. Kunemfumbesi lana babeswali, amen, hallelujah, lofakile sandla ukuthi kwenteke lo msebenzi, angathi noma ukhona ngekhathi endlini bangaba khona, amen, hallelujah. Bangaba ngekho, siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akambusise, amen, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, amen, hallelujah. Kune kunababe Foboy, amen, hallelujah, babe Foboy, babe Mvubu, amen, hallelujah, uhamba nemfundisi mashini. Siyabonga ukuthi bafake itandla, akathi nabo bakhona yini la, amen. Abakabi khona abantu labadzala, siyabonga, amen. uNkulunkulu akababusise ngendlela lephakeme, amen, hallelujah. Sibonge wonke umzalwane lokhona kunalaba siphekela kunomzalwane nje lohlala sidecoratela la aphinde asiphekele lo mzalwane lona ufunzele but akasibhadalisi thina, amen. Asesimshayele intanda, praise the Lord, amen, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. So siyabonga wonke lokuthi ube khona, amen, hallelujah. Bebasuka le nale nale la uqhamuka khona, God bless you, amen, hallelujah. Angivele ngingene enkonzweni ke la, amen, hallelujah. Ngivele ngilisike nje, hallelujah, hey, hallelujah, praise the Lord. Ngawufuna ukuthi bahlabele leyo ngoma labangayihlabela, ngivele nje ngento enjalo ngoba kunalaba basibukela kubo Facebook, basibukela kubo YouTube, basibukela kubo Periscope, amen, hallelujah. La usibukela khona sekuvele kunjalo, amen. Ningangibuti umnyaka because lithi iBhayibheli ku-Ephesians 1 verse 3, lithi iBhayibheli wasikhetha nqangi, amen, hallelujah, sasikhona umhlaba angakasekelwa, amen. Sho ukuthi uma ubuta kunomnyaka ubuta umhlaba lo ongakasekelwa, amen, hallelujah. So ungangibuta umnyaka, amen, hallelujah, praise him. Asengimshayele ngisayisika la ngabe sengiwelcome kwami, amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Praise the Lord. Sekuvele kunjalo kwabazalwane. Angikhaze angikhuli namhla, ngakhula mhla ka-9 July. Labanye kaze bangicelebrate namhla, hallelujah. Monday bengikhula, amen, hallelujah. So ngilelo ke suku lekudalwa, amen, hallelujah. Kukhona nje lengicela kubaba wameza ngaketi la ngembili, amen, hallelujah. Because ngiya-understanda la ngiyakhona, amen, hallelujah. Now ngicela ngiphe sipho sinye sekukuthi angibeke tandla, hallelujah. Ngiyazi ukuthi makangibeka tandla kude lotawubembi kwami, hallelujah. Makangibeka tandla, oh shando rabakasundra lakatozika la pratakana. Mangabe kwenteka ngibeka sandla already impilo yakho khona isidumelo sesilinga, hallelujah. Mangabe ujika mnembili ujika mina phambili, hallelujah. Praise the Lord, amen. Ngifuna ukuthi-ke ezi atawuta ngembili. Khona lesengikukhohliwe ngikhohlwe siyaxolisa ngesound kwenteka njalo makusetshenzwa ayisiko good. Amen, hallelujah. Utawuqala ngembili masetile ifamily yakaThonda ucela nje kuyibona la ngaphandle sawukhona ukuthi sishuthe so that labakhululekako bakhululeke. Yakasho nje kuphela sitabuta iqhube inkonzo utawuqhubeka babe. Amen, hallelujah. So ngawufuna ezisasha tandla ezisamemukela my spiritual father ezikhonzela ipulpit. Sishadana. Come on. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Okay, angathi ukuthi sende kanjani. Noma sive hlabela nishuthe bese kuphinde kuya siyaqhubeka. Praise the Lord. Okay, maybe sibanikeza leyo 2 3 minutes bese straight. Hallelujah. Kule bazalwane labahambako manje bafuna kushutha nje bese bakubo. Amen. Angithi mase. Praise the Lord. Kabashoma. Praise the Lord.